Buti uma losisa hlabelele uthi umoya ngeke njengamanje kunomuntu okade kufanele ngabe sebenzisa number ka078 810 igama lakhe bathi usuku oluhle. Ubani usuku oluhle? Udadewethu. Uyabona ngoba umama omncane uthe u-aunt ephithane neqondo. Le nto izowenzeka futhi nakubabra. Ubani uBarbara? Udadewethu. Nakho uBarbara right now she is not feeling well. Uyagula. Uyangizwa mthini? Egula nje isolution akayazi. Kunenhlambuluko kumele ngimenzele yona. Kunecala lenze ngezandla zakhe. Lento isimvalela izinto zakhe. Uthi umuntu kimi angikhuleke. Uma ngikhuleka ngithi thoni. Wena njengamanje umsebenzi uvalekile uyahlupheka you-stranded. Wathi uNkulunkulu angifune. Ngifuna ini. Wena ukuzube nale mali ewu-3,000. Kunomuntu ongumakhwapheni oseceleni. Oshaya i-shoplifting. Omunye izinto oyidayisa wasemnika ukhathi wemali. Leyo mali onayo. That is why ngithe angidingi kuwena ngoba isa namabhadi. Ningambuki manje malufiki. Hawu ngathi le mali engconywana kodwa kube nama-mic awu-2. Sizophakamisa izandla zethu. Sizophakamisa izandla zethu. Sengisizi uthe awunayo imali kabethi oil ngicela ukunika mahhala because vele lezi namhlanje lokuthenga oil ukhona opportunity oil okhetha ukuthenga manje othi ngicela ukuthenga wami namhlanje sondela baba okhetha ukuthenga ubethi oil wakhe sondela.